Into besilo nginokwatsha lo sikhundla ngumzulu wavu ngamisuva lavala sekuvala ngamakhanza eMatfordsa ngila komhlaba lingani uyazi ukuthi masila kwakhubalo sisuke sizowaza udokotela Khokhovula futhi uprofessor Sigadla senyama safela umozweni indaba zabantu zakhulumisa khuluma wahlole iphoyisa uma xoshwa imfene kola kube sigadla senyama kokholokobili yangixosha imfene kwaJoe khekhelapha ngabaleka ngaza la eDanshin ngeke manje imfene isilwane esimbi lesi isilwane esimbi esingajwayeleki yes lapho ke kwagcina sekuthiwa umaxoshwa imfene unkogologobile selukwasempondo uvuma novuma esizweni isandla sembethizi nomhlaba kwaJoe yimi dokotela ngila nje eDanshin ejozini kwamhlaba yadingana kahle lami namhlanje ngibona ushintshile mangithi ngiyabuka ngithi mina hayibo yini manje le yini manje ayigaqile ugomela yawubona umkhele nawe ngithusa umkhele ngiqala ukubona kodwa manje ngithi mina hayibo yini kahle lapha isikhafu lesi isikhafu lesi amokunake nje mina into engiyenzayo kuyacaca ukuthi isiphiwo sami ngilalela izinto zami esegazini kwaJoe ngeke ungithole nje ngikopela into kumuntu ngoba lento yokulapha iya ngokuthi wena ulawulwa kanjani abantu abakungena ulawulwa kanjani izipokwe zakho sikutshelani kwaJoe nami njengoba ngigqoke nje isikhafu ogama laso umaniphiniphi umaniphiniphi lo anginayo into engenagama mina kwaJoe lesikhafu sami umaniphiniphi sikhamba kanjani lesikhafu wekwaJoe kwakuzalela inyosi kuso endumbeni bayofakaza nje mungabuyele emuva evidweni ethi sigada umzila zazizalele zikulesikhafu ngisho ungabuyele emuva kodwa ngase ngiyisusa kinyosi ngithatha lesikhafu lesi ngoba kunohlelo esasisebhizi ngalo sesiright ukuthi ngasifaka ngihambe kubantu ngihambe emadolobheni yabona ngikhululeke yonke indawo isikhafu sikazolonke nje nongathanda uyasibuka nongangithanda isikhafu nje singenayo inkinga kwaJoe kodwa sitholakala kimi iminyanga enesikhafu kodwa vele umkhulu wena inyosi vele uyifuyile inyosi kwaJoe zifuyiwe la ekhaya uyabona nje lezi ndumba zonke kwaJoe singangena lapha kuneyinyosi zakhona singangena lapha kwaSipokekhali lapha kwaSipokekhali kwaSipokekhali phela kwaJoe khumbula indawo la indawo leya ethi mawungena kuwe sifaka laba bantu abangafuni ukugcatshwa kwaJoe abafana nama-China sikhathela abantu ukuthi umfaka ireza athi uyapha enyangeni usaba ireza ngoba mina ngilapha ngalolu dala oluthi ngikholela ukuthi umuthi ungene egazini manje-ke kwaSipokekhali ngifaka laba bantu laba abathi phecelezi bavike abathi ama-umbrella egama lenkosi uJesu yabona abantu laba bane-umbrella yegama lenkosi uJesu banendawo yawo Sipokekhali ufike uhlale lapha ukhulume nje namadoda uhlale lapha kuzenzakalele Sipokekhali angikuniki lutho kwaJoe into engenzeka nje lapha ukuthi ungathi uma ufika embhedeni ngikutshela uzothola igwinya noma uzothola ukupholona hayibo angithi into okufuna ukuthi bese uyayidla uyihlanganise namakhuba amabili amathathu engizonika wona ngoba asicabani lapha kwaSipokekhali so kuneyinyosi zakhona ke ezikhona kwaJoe singabavezela nje futhi nabantu aba mina kukho kwami manje engisaba nakho dokotela abantu abaningi bayazi ukuthi ubaba kaBholotsha ubaba kaMatsafatsafa ubaba kaKopakopa Dikopasi abantu abaningi bayazi ukuthi mabefuna izinto mabefuna ukuthwala mabefuna ukukhuphula umsebenzi mabefuna into yokuphila kumele beze la ekhaya nangu umuntu omkhulu uthi sengiyithathile lento njengoba ukhetha siyithathe lento kodwa manje lento siyangihlupha noma lento isinamandla amakhulu uyakhumbula ngelanga wathi ungichazela wathi iKopakopa khona ehlanyayo khona engahlanyi le ehlanyayo wathi hey uyalazi uhlanya uyabona masikhuluma ngohlanya kwaJoe sikhuluma ngento efana nokuthi isuke idakiwe ekhanda esuke ingacontroleki manje ke uhlanya lusebenza noma usuthi wena luyasebenza noma usuthi hayi sudlile phela luyadla lokuqhubekile ngeke mani into esuke ihlanya nje abantu bamane bayithathele ngoba phela indlala ibangulaka kodwa khona nje into ehlanya utshela ukuthi iyahlanya ulindeleni wena manje uthi umuntu ke manje sengiyithathile la umkhulu sekuyangihlupha noma amandla semakhulu kakhulu uyakwazi nomuntu ebuye la umlungisele isikhathi kuba kanjani
uma uthathe kimi Mm. kuyadependa kwaJoe ukuthi yini le uyithathile. Yeah. Ngale nkathi uyithatha la ekhaya uthe mawuphuma nayo wena yamosha kanjani. Oh yes. Ngoba wegwaJoe Mm. ayikho lento ukuthi umuntu uzothi mezwe indlala. Mm. Mina ngiyambuza umuntu gwaJoe. Mm. And mina gwaJoe noma ungaphatha imali engakanani. Yes. Uma ungakabi ready ngalento oyifuna la ekhaya ngiyakuxoxa. Kuhle lapho. Ngoba angifuni gwaJoe umuntu olokhu ebuya athi ukuthi hayi ukuthi manje sekuyangihlupha kodwa manje umnotho sekuwufakile. Angingeni lapho mina gwaJoe. Mm. Mina ngazi ukuthi thathile gwaJoe. Thathile. Wathatha nje uthathile gwaJoe mntaka baba. Manje kumele ukuthi into uma uyithatha uyimele ngani ngoba kufana nokuthi usuthatha isikhathi nesinqumo sokuthi uyayidinga lento. Awukwazi ukuthi lento uyayidinga namuhla ngoba usazi indlala. What about kusasa? Kusasa usunezinto zonke uthathile wena. Awusayifuni lento. Awusayifuni kanjani? Thathile. Lento isho ukuthi wena gwaJoe once into wayithatha ithi impilo yakho yonke lento uzoyimela. Angithi gwaJoe. Yes. Manje ke mawuthi wena hayi lento manje uzwindlala. Mawuzwindlala ungezi kimi ngoba uzozindlala ngizoyiqeda ke indlala. What if sengiyiqedile indlalo ngalento uzothini? Sikhakhela uzofela bazonto abantu zakhuluma Abantu abayibuzi ukuthi okay u2 plus uzayiqeda indlala. Uma seyiqedile indlala uzomelana yini wena nokuhlala ubukana nalento? Uzomelana yini nokubuka umkhofozi? Uzomelana nokuhlala nomjakajaka? Uzomelana nokuhlala nomakhisimusi? Uzomelana yini nokuhlala noTrouble Maker gwaJoe? Izo zonke impoko la ekhaya okufuna ukuthi abantu badecide. Abantu bonke, abantu sebathanda ukuba nemali bonke, bagijima bonke abantu kodwa bese bakhohlwa ukuthi ingabe lento bazokwazi ukumelana nabo noma sebenawo umnotho. Cha mkhulu ngeke sidlule kulamadoda ungawabalanga ngemsebenzi yawo. Umjakajaka, uTrouble Maker, angazi nomunye umbalili. Ake siqale ngoTrouble. Wenzani uTrouble Maker? Umenzwe inkinga. Indoda engavinjelwa. Indoda engena noma ikuphi. Mawuthi nje wena umuntu wamathenda. Thatha Trouble Maker. Thatha uTrouble Maker. Bese siyaxoxa umphakela kanjani ngoba indoda esebenza nge-energy. Manje indoda esebenza nge-energy. Hafida gwaJoe. WeGwaJoe. Yini engasebenzi ingadlanga. Abantu ezweni abafuna ukucabanga. Enye into nje ihlaziye ekhulunywa inyanga ukuthi lenyanga ikhuluma into enesense noma lenyanga iyabhora. Kodwa uqinisele lapho Sotoba. Njoba simile la sine-energy sikhuluma sidlile. WeGwaJoe. Sipostile phela nathi gwaJoe. Ukuze lento energy uyadla umuntu. Uyomela amanzi. Okunye ngithi gwaJoe ufika ukuthathe lapha. Kuthi makufika ekhaya ukuthi kufuna ijuice. Ugijima uyothenga 100%. Uthi akuphakela ukuthi Sotoba. Ugijima ulanda i-orange gwaJoe. Uthela amanzi ulisike orange ufake lapha. Uthi phuza. Hayibo. Sotoba. Uphinde gwaJoe. Ugijima uyothenga isibindi gwaJoe sifresh. Usibeke eplatini ufake endlini kaguqa. Uthi uyabuya check after 1 hour. Hayi bukathi WeGwaJoe. WeGwaJoe. Uyabona la emhlabeni Kihlela. kudaliwe kufeziwe Kihlela. kodwa kusizi konke. Kudaliwe kufezi kodwa akusizi konke. Amazi WeGwaJoe. Phela mina ngiyinyanga hayi yokucashuna. Ngiyakwazi ke. Mina ngiyinyanga elaphela la kwaMhlabela ingane eJozini. Ngikwazi lo impela Kihlela. Upokwezi yamlalela. Angithi WeGwaJoe zakhiwa yimi ipoko. Yes. Hayi man gwaJoe. Ngithi mina abantu abangaqhutshwa indlala ibayenzisa izinto kusasa bazoyisola ngazo. Shothi umuntu maye efuna ukuthatha lento akadecide aqede. Ngithi ke manje mina gwaJoe sengishitshile. Kihlela. Ngithi mina uma wahamba ke wathatha ukuthi wathatha phi gwaJoe sasingena ndaba thina sikwazi. Siyakuxaka lento gwaJoe. Buya phela mina ngiyithathe lento ngiyibeke la ekhaya. Oh uyakwazi ukuthi uma exawa into noma kuthiwa yilande kuphi bese wena uyithatha uzoyigwela uyifika. gwaJoe ayikho into engehlula mina when it comes to ipokwe. Lento mina gwaJoe ngifike ngiyithwebule ngiyithathe. Mangiyithatha gwaJoe bese ngiyoyibeka le kulezi igodle ezingale ehlathini gwaJoe. Lapho kuhlala khona lezi sibayazi ke ngapha kunehlathi kuthiwa ihlathi likaMadlulundela.
nginehlathi likaMadlubulundela mina eliphoqa izinto kubantu ngale akuyike nombani kwaJoe ngoba mawuya ngapha uhamba unqunu weGwaJoe and mawuya ngapha kwaJoe hayi awugqoke kuma ehlathi likaMadlubulundela hayibo hayi kwaJoe uhamba nje kwaJoe lapha yaGwaJoe uphatha ummese uphatha umkhonto kwaJoe akuna ihlebo zakho kwaJoe ngapha kodwa mawuhamba khona ngithi mina kwaza wenze konke ubula lohlangana nakho kwaJoe ngoba yihlathi likaMadlubulundela lapha shuthi siphumelela ngenkani ukudlubulundela kusho ukuphunyuka esimene esinzima manje ke lelihlathi ngaleli siza abantu abaningi kwaJoe abantu beze kwa2+2 kodwa uma beza abantu angifuni umuntu ongazi ukuthi ufunani mina ngifuna indoda ethi yona mina sengihlupheke ngaze ngaphela ngifuna umama othi ngihlupheke ngaze ngahlupheka ngifuna umuntu owazi ukuthi ufunani kwaJoe ngoba ngisafundisi la sengiyavele nje ngikugcobe kahle asanyama safele mosonto abantu zakhuluma esakhuluma wahlula iphoyisa uma xoshwa imfene kola kube cha khehlela sesophetha kodwa wake wathi ngelinye ilanga angifuni ukuyishiya le wathi kunama flag like anawo emva kwethu wathi kwaJoe umuntu uyidecide sushilo namalutho ufuna umuntu odlalayo wathi uma le flag leli ulichaza wachaza indlela soze wachaza futhi waphinde wakhomba lelinye sifuna ukuza la khehlela ukuthi sengidecide ngathi ikhulu ngiyayithatha lento ngiyayifuna lento noma sengiyithathe lento sinamandla amakhulu ngiyawubona umnotho uyaqhubeka khehlela uyakwazi ukuyidlulisela abanye lento mawukuthi mhlawumbe sekhaya ngendodana kade siphila sengithi hayi indodana nakho la siphila khona ikhona nohlelo olunjalo akhona futhi nama option okukhetha ukuthi ngikhethe number 1 option 2 kanjalo iba khona nithuba elinjalo ngokwe-age zawo lamadoda owanikeza abantu likhona ithuba elinjalo kwaJoe khumbula sibuye sibe nesithwalo la okuthiwa isithwalo secontract ilapho ke othi wena angithi lento lenkukhu yami mina ngisenza nje ngenkukhu kuphela abezikhona nje la zijwayele ukuthi masishutha zibe khona la mana ke ingazi uma sehambile inkukhu yenzani amaqhude kunenkukhu lezi inkukhu eno plus 2 oh yes angithi inkukhu wena ebusweni babo oh yes kodwa mina ngoba umnyama ngiyiguqula kungabi ngenza ubumnyama izona nkukhu mani Nkosi yami siyeke izona nkukhu lezi ukuthi mase siphosela ombili lapha kwaJoe uma iqoshe 2 shuthi kwaJoe kule contract wena uzoba rich for 2 years after 2 years uyabuya uzoba kimi la uzoba esinye isithwalo esizothatha esiready for ukuthathwa omunye umuntu angithi ngichaza kahle kwaJoe ngikusho kwaJoe ukuthi mama ubuya la ekhaya ufike bese uthatha leso sithwalo uyakhona ukuthi ke mawusuzwa khumbula kwaJoe isithwalo secontract esiyigaranted akumele kwaJoe ubulawa ukuthi bakubhazile akumele kwaJoe kuthiwa wena ubulawe imoto kwaJoe lento kufanele ilinde ukuthi wena uzifele ungafa kanjani ke kwaJoe uthi nje uhlele eKFC udla ice cream kwaJoe uvele nje udiyazelo uhambe kwaJoe umuntu one contract kwaJoe akabulawa ngomunye umuntu kunama sacrifice kwaJoe lapha deep so lapha kwaJoe uyazifela ufuna ubuye umphefumulo wakho ubela bese bangcwaba igogogo ngapha ngakwini bakhalela into engekho kanti wena wa sacrifice uyasebenza yebo wena ufuna ukuba ubholojo wena ufuna ukuthi uphumelele ngesikhathi esincane ufuna ukuphumelela ngendluzulu ngicela ukubuza usikahle okay sengisacrificeile ngempilo yami ngahamba ngazosebenza la ekhaya umndeni wami uyaqhubeka nube right okay ke kwaJoe umndeni wakho uyaqhubeka ube right nankingi ngiyangifundise mina kwaJoe ukuthi lento phela angithi kuba nesibikezelo sezulu ayiveli imvula inethe sikhuluma contract isibikezelo sezulu okusho ukuthi imvula njani izonetha isuka isho ukuthi ke manje mayiloko lishintsha umoya wena ayidlavungazela ngempela hayi kwenzakala vele kwavela umoya kwaJoe baphaka umoya sikhuluma ngezithwalo zangempela kwaJoe angithi lento ke kwaJoe isho ukuthi qoqa impahla uyifaka endlini kontezayo wena ke njengomuntu othatha le contract sekufanele ukuthi wena nokwaJoe isikhundla kuhle ube khona umuntu omethembayo ekhaya ozomfundisa ngalento ukuthi njengoba ungibona ngime kanje nginamabhizinisi singahlulwa amathenda imoto zingafi ama-truck angaphukhi silokho nje izinto zethu icwebezela nayi into engime ngayo la ekhaya ngithi abantu abashiya abantu kungafani nasendulo endulo kwakuthiwa izinto ziyakreka zayikreka ngoba
zazingasenaso isisekelo umuntu osoyigadile impahla kababa umuntu osoyigadile iplazi kamkhulu akasekho umuntu ngoba wena wathatha kodwa wakhohlwa kubatshela abantu iqiniso akusafihlwa manje hayi kusho ukuthi lento sikahla se umuntu mayese ethathile lento uyabuya azosebenza kodwa umndeni uyaqhubeka kusho ukuthi kuba yidlozi elilekelelayo usebehind wegwatsho kosebenza lo ambekile yena wamisa enyangeni wathi nyanga yami lokho ngicela ukukushiya la ngoba isivumelwano sami nawe uyasazi yes lalelake akusekho yena wafa gwatsho akusekho kuzomhlanganisa nalo yamndeni uselawu la yena ula lo mfana uzoba yiso inokugadifa ngamandla washiyele nguye lo solinda ukuthi makuqhamuka omunye athi ngumculi ngimnike lo ngoba naye lo wayengumculi hayi ayizokuthi ihamba njani gwatsho naye sozocula duma yabona mayisedumile gwatsho mayisedumile sokushayilanga naye uyahamba futhi naye uyangizwa gwatsho abuyezela gwatsho plus mfethu ngithi sivelela la khehla nami phela gwatsho lezinto yabona sike sikhuluma izinto kube ngathi hayi umdlalo baya advertiser bafuna siye kubo lana kuphoqa umuntu uthoza ka 2 plus khehla lami kodwa uphoqa isimo sakho sempilo what sikhehla sasophethe usibonise elinye page kulonyaka okay nokuyinto engizohlezi ngikhuluma nabantu abantu abaningi bazi ukuthi izinyanga ziscam abantu abantu abaningi bazi ukuthi izinyanga into eziyenzayo ziqola abantu wafike wena wathi cha kwatsho ngifuna ukuvezela abantu ukuthi nginekhaya nginobaba nginomama kunezingane kunonkosikazi kunabafowethu umndeni nje uphelele wekwatsho kunenduna kunenkosi yendawo uyisakhamuzi uyaziwa ukuthi wakhephi nasekhaya yazi ukuthi wakhephi ngoba abantu abaningi bakhala ngokuthi izinyanga ziscam abantu azini azazi idlalaphi wena wakuveza lokuthi noma ithathwa lento kodwa manje uyasiconfuse ngoba phela wena umndeni uyaphila sikadla awunginike ithuba ngikhuluma khehla lapho ngoba ngathi ngiyagadla kanti kwesinye isikhathi isitimela sishaye osojantshini mina ngibathanda bonke abelapha bendabuko nawo wonke umuntu ophila emhlabeni Southern Africa kahle ngilana wegwatsho mina gwatsho nginenkolelo ukuthi uma ngiscam abantu kufanele ngabe ngiqashile eGoli ngifike eGoli ngibashanga ngibaleke ngishintshe ikhethingi hayi good ngiyasuka eJimston Yeah. ngihamba manje ngihlala ePitoli yeah bashanga hayi man 2 plus akayenzi lonto ula usedanish awuziphe ngiyakhuluma gwatsho edanshini ngiseJozi esigodini saseDanishin yeah ngisebenza ngoLwesine ngoLwesihlanu ngigqibele awungizwa gwatsho ngoLwesine ngoLwesihlanu ngigqibele lalela futhi gwatsho khehla lapho angifakele imali anginawo WhatsApp angikwazi lokho social network lezinto zabantu abayisebenza hayi man ngoba gwatsho kunepage lapha kuFacebook eligijimayo kuthiwa 2+2 akwena akumina ngikwazi na Facebookini ukuthi yini lokho gwatsho awufakele imali ezitolo ngifakelwe lani imali phela gwatsho ngithe ngikhumbula mina ngiyinyanga laba bantu bagcwele lapha ngokutshela ngibabona uthi mawufika gwatsho kimi uze wena sibonane ubuso nobuso manje ngasibalekela kanjani abantu hayi gwatsho abazali bami bonke bayaphila gwatsho gwatsho akekho umuntu nomuntu nendlela yakhe yokuphila yeah mina ngikhombisa abantu ukuthi wasekhaya ngiyamthanda baba nomama yeah ngoba ubaba wakwazi ukugcina lesikhwama sikamkhulu ngaze ngakhula wanginika sona wangaba namona ubaba wayithatha lento ngiyabanika futhi abantu mina ngilaphela nje komhlabelingana ngiyahamba gwatsho mina ngigadwa ngihamba nomaphi angisabi lutho gwatsho angisabi lutho ngoba mina ngazi ukuthi angiyena umskeme wabantu kodwa mina ngumsizi wabantu futhi ke gwatsho mina ngibizi umuntu biza ukuxakeka bese zakini bese gwatsho ngiyamlekelela umuntu ngokwesintu ihleli gwatsho la ngolosino losihlanu
akeze la ekhaya awukusama uzothini kwaJobe hayi sikeke senyama asibambe ikhehla lapho asibanikeze inombolo sibanikeze inombolo la ekhaya kwabantu abafuna ukuza la ekhaya baningi abantu ahlezi bengihlupha nami bethi sifuna inamba ka Dr. 2+2 usuzwileke akafakelwe imali akekho ku Facebook uma umbona ku Facebook usukumbona kuma channel ethu usukumbona eshothwe ithina na ku TikTok na ku kuphi i-channel ikhona futhi ku YouTube i-Dr. 2+2 yona futhi okwazi ukubona la yona mkhulu asibane inamba mkhulu sengivala cash kwaJobe ngivula ichemist lapha ya eMangozi ekhoneni laka Afbob umuqhamuka edorobheni yeah umuqhamuka la ngakosikhemelele ka right before Afbob yes ngavula ichemist kwaJobe elekelela kakhulu abantu angithi ngiyabiza mina kwaJobe weKwaJobe mina ngibiza ngempela weKwaJobe ngoba mina ngazi istory sami hayi ngizothi ngithini weKwaJobe mina kwaJobe ngibiza ngalendlela ukuthi abantu baze bathe ngwangena kanjani ekhaya nge1000 mina nginamsebenzi phela ngincenganga mina uwo ufuna usizo uma uye enyangeni kuthiwa kudokotela i-consulting ithi 1000 wemxakekile enza lokho ungenawo musu uhamba ukhuluma into engahlangene nawe ngoba awu-afford shutha awukabi sezingeni lokubonana nami kala khona phela komasifufuse up until ube ready yokubhekana nami uyangizwa ngithini manje abantu basho into abayithandayo-ke nami ngisho engikuthandayo ngomlomo wami nayo ikhemisi eMangozi abantu abagijima kuneyiwasho lapha kunesiwasho sekopakopa kunesiwasho sekopakopa kunomaconsi pha omhlophe nobovu uyabona nje ngibaphathela izinto eziningi ngempela lapha ngifuna eMangozi umuntu ophathwa ikhanda agijima aye kwa2+. Uyabona afike nje abheme khona lapha sometime isikhahla ikhanda liphele ngithi angaphuma umuntu lapha ekhemisi amangasizakala so nje ngiyacela abantu ngempela bayikhuthalele indaba yalapha ngoba iwasho lezi iwasho ikwazi ukuthi zikuvulele uzuthola amandla phela yokuzobonana nami inhloso yami bekuyilo weKwaJobe kehlelami asibanikeze inombolo yami bazalwane yinye ungangibingeleli khuluma lokho kufunayo ngolesithathu ngiyatholakala efonini isonto kancane kodwa nalo isonto isonto lesithathu